Ya mzala. Ngithi mina ungiboleka noma u5,000 ngizokunika phakathi noDisemba. Khona nje izinto ezincane engiyibonile lapha ku-Black Friday ngifuna ukuyicosha. Lo munye u6 engawuthatha ngizokunika isihlangene yonke nalo5 engufuna manje. Khuleka nje phakathi nje noDisemba uzothola wonke. Hawu kanjani manje mzala, awunayo kanjani uhola namhlanje? Kade ngene. Usho kanjani uthi awunayo? Cha mzala, ngiyasho nje ukuthi ngizoyibuyisa imali yakho. Ngiyazi ukuthi unezidingo nawe. Ngizokunika nje noma usaba ukuthi ngeke ngilethe. Ngizokunika mzala imali yakho, ngizokunika. Wena nje khuleka. Ngizokunika isihlangene nje isiyisamba yonke. Yeka ukuthi ngathi ngizoyibuyisa nini. Ngiyasho nje manje ukuthi ngizoyiletha ngoDisemba, ngizoyiletha nje isiphelele yonke. Awu mzala, hawu yini kodwa sengaze ngixaye kukhona. Ngiyazidinga lezi zinto ze-Black Friday. Ayikho khona manje ngalana mina ngiyabheda, uyazi nje ngithembele kuwena nje. Ngizokunikeza mzala, ngiyathembisa ngizoyiletha yonke. Hawu mzala, lokuthi awunayo. Hawu mzala wami.